Sanibonani, safike sahlangana njengoba sigoqa isonto nje la sibhekela khona indaba yangaphambili kwi-online publication yethu okuyi-Purpose. Udaba esovula ngalo sibhale udaba oluthi ishaqise notshatha eyokuphuza utshwala kwangizwe uchumo. Lisikhathe nomkhwanazi iphoyisa ebelishayela imoto engenasicabha. Bakhalisana noPhelintuli ukubulawa kwesoka lakhe. Umngcwabo kaSiqiniseko wodumo lwamaskando ku-TikTok. Uzokushiya ubambe ngezansi umacekeceke iHyundai Santa FE. Thola lezi kanye nezinye kwi-www.thepurpose.co.za. Kanti ku-Facebook sikhona, ku-Twitter, TikTok, Instagram njalo njalo. Ezinohlonze zibuzwa kithi, kanti kulokho sithi ezintsha zidriver yithi. Salute. Next time sihlangana. Siyabonga.